sijonge kahle sibone abafundisi abanikelela amaqanda kuthi hama ungathi uma uthetha inyaniso asisivale igross crosser or no crosser, money or no money, we shall preach the gospel of Jesus. Toti mali yako, unakipi tight yako na mafuna kumcontrola. Hey! Kuna maelda afimbile ahlala ngeqaka sikathini kube kwindodi elda engenamoya ngcwele hayi imvimbeli isela umuntu olanda imfihlelo Thixo imvimbeli ngeke kwenza usumuntu ongazani noThixo let me prophesy. You take the sons of God to committed. I want to prophesy to the church. Every elder, no mama, no my sis, of the belly move or hinderisho, in move gatiko, many colors gatiko, essentially, God is going to kill you and you be the foot. Don't make noise. Go to our upper Father. Utiko usotina nabo. Mabena ripendi. Baya hamshisha. Baya. Teta na matoda. Ndo tena sani no mwenye. Niso pati mfundi so sani no mwenye. Bali negotiate the whole 800 rand. Oh, even to the pictures, Emanin said, we shall get Gagas got you over. I'm going to tell the Malik Konama Eldagon. Negative. I buy my coin 1,000 rand. He made and let him pet your eternal life. Amen. Say, scratch your over, in the say, God, in answer to Funis, he not to see Kevin as in born people. Then I am a son. You only stand a sort of good money, good money, good money, good money. Papa name Malgoto. Gana fera ba. When you buy them dance, then you shake up. One to the Tetanam is a bathroom. What in guys? I know him. What you ask my son, where is the problem? He leadership every beat. Negative meow.
for more than 20 years. Ngiyavuma maybe for the first 3 years uThixo sadila nayo. Kodwa enye into masaphela 20 years. Ibandla lama ngemoto ingekho nginyawo. Sis. As long as your pastor is not blessed, you will never be blessed. Linda, come on, what's that, Sean? What's that, Sean? I talk a lot about giving because I am a giver myself. Unampuni say order oshumela engimnikelele ngemoto. Honda ngamnika ngamupha. Mina ngaqala ngena moto ngihamba ngeenyawo. Kodwa sesidile noThixo. Oh. Ebandleni kuphuma ishumi sika 250 ngashiya emsebenzini i-free will yayingadluli 10 rand. Kodwa osibisiwe ngavuma ukuba yi-SC. Oh, Teko, wafuna i-SC sodibela. Yes. Here I am. Oh. Glory to God. God does not owe anybody. If you pay God's bills, in return he will pay your bills. Oh, yes. That is why I'm saying my challenge. Oh. Unikela ngama-cent. Imali eninzi uyibeka iy'tolo beyaphelela amaphepha. Uma uzathithi unikeza ama-cent okusho ukuthi you are a second hand God. Manginikela imali ngithi ngishaya i-drink. Nonsense. Drink. Ayidingi i-drink leyo. Uyayifaka i-drink emotweni, ifaka upetrol. Yes, God. Abantu basila le abasinda bafundisa. Ngifuna ukukhuluma ngoYesu namhlanje. Kodwa umoya uthi ngikho ndaba TV. Abantu basila asizama ngamasela. Ingeke sizala ngiyayiflayisa ngebhano 2 ngilalesema hotel 3 angiyinikezwa 800 rand ayikele ethola less than 2000 rand mayifiki. Ngithetha lapho manje ngithetha la. Yeah, what's up? Yeah, it's gone. Ngithetha la kimi. It's gone. Langidlule khona ngifundisa amakhonto emabandleni ya support. And also when they change emabandleni. Wakhona igebengu ezikhokha ishumi kwi-net salary instead of gross salary. Gebengu zonke lezo. Ngingabo kanjani? Akhuluma ngimani sokhuluma ngoJesu nje. Glory to Jesus. Glory to God. Amen. Dalam masalah, ukunikela kukhuluma ngoba ngiyakwazi. Lento ngithetha ngayo ngiyayenza. Mina utata wamshiya akashonanga umsikazi wandinda. Kwami wafeba ngishiya na 6 months kumama. Wangilahla. God bless you bed. Mangishumela ngoYesu. Ngishumela ngebengazi. Ngomuntu engasiyakwazi ukushintsha impilo yomuntu. Wangilahla ngasala nomama. 8 or 6 months. Mama ngiyambonga uNkulunkulu ngomama. Noma eseyala isekho esasweleka. Kodwa praise God kathi izawuneka kodwa ushone sengimishuma kwesindiswa. Ibhayibheli liqhakithi phakathi endlini. Oh. Bamba.
umama wangikhulisa sithe sifunda isikole obrother bami bekhona. I'm the 6th son. Besiwu-8. Obrother bami besebenza kakuhle kodwa benganginikezi nanesenti. Umama ngisafunda isikole wangikhulisa kanzima. Ngifunda standard 3 ngilala ngatshila umama engekho esemathondini. Iyashintsha ngizoyisho mangibuya esikoleni kade behla benza ney'ntombi zabo akukho ukudla manje ebhodweni kukhona intela. Ngiphangele intela ngitshe intela thathe namanzi phuse kanti uThixo uthi kimi I'm training you. Bangibethe obrother bangibekathi ngizokusese kusasa kakhulu bengithumela kune-Hili ice nesiXhosa. Yabanga kuno-ice ngihamba ngey'nyawo mangithi ngithi hayi ngiyakhalaza phuma impama ngibethe kodwa ngibonga uthando. Ngifuna ukusela itiye lingekho itiye ngekho Tibet ngihlala emakhaya ngithatha uswekile ngufake ephepheni eli-brown ngufake emlilweni ngibeka amanzi bese bila amanzi ngifake eketele ngithathe lo swekile ekade ngushisa ngephepha emlilweni ngufake eketele kube yitiye. Lesela itiye. Mama usejardini. Makuyifriday mhlawumbe yathi umama ngigibele ngise kuye angifundise ngemali yesiqatha. Niyasazi isiqatha ukuthatha isonke simdaka ne-King Kong amabele ufake neswekile nephansi uquba wenza utshwala bezoncinisa abantu. Ngigade usehlathini umama ngigade amapolisa uyadayisa ngapha leyo mali anginikeze asondle ngayo. Athi mama thula mntanami zolunga. Athi mama ngelilanga kimi mhlambe nawe nkosinathi uyongiyekela njengabobrother bakho abangisupport nabakhulisa bangodla bakunikeza nezinane-cent. Ngathi mama hayi mina mhla ngaqala ukuphangela mama I will take care of you mama. Mhla ngaphangela mama ngoba ngiyalazi uthando lakho. Ngangingafuni ukuba lipolisa kodwa mama ngithanda uNkulunkulu ngiyabonga ngomoya akamaphothanga engizange abushi ukwenza abushi ngaba ngikho phambi kwabanye.
ngathi mama, are these my real brothers? Mangilambile ngiye kwamalume, ufike ngihlele phambi kwamalume emayeja ethi thini sonka. Makushona phansi isandla nami ngishona phansi. Mawafaka emlonyeni ushona emlonyeni ngiyabheka. Athi umalumekazi hey wena, usukujonga umalume wakho. Ngithi hayi ngilambile. Ngisho with an empty stomach. Athi mangimbuza uThixo wathi I was preparing you. Ngiyakwazi ukuyolala ngekhonto zoyithi. Ngiyangifuna standard 6 amazi moya ngicela ukukhuluma ngalo mngqini. Khona abantu abazoncedakala. Ngiyangifuna standard 6. Ngiphuma position 1 evening monthly test. Umfowethu wangiyekisa umsebenzi. La ngisafunda standard 4. Ngingakwazi ukukhuluma isingisi, ngihambe ngiyofuna umsebenzi ama temporal works ngama weekend. Ngihambe ngikrema igama. I want to work. Ngime phambi kweshariti lomlungu lephulu. Ngimemeze kakhulu ngikwase kakhulu. I want to work. Ngithi phulu to do what? To pull out weeds. Ngelila ngathi qashwa iphulu ungasazi isingisi. That how much do you want to earn? That means I want to earn 90 cents per week. Ngiqonda per day. Nayo sebenza emashini ngitsha le powder yamahashi. Ngitsha kanye nabo. Kwi breakfast yami. Kwi lunch yami. Emalanga ngihamba ngekhaya. Hamba ngenyawo. Kanti uThixo athi umhlabeleli kanti uJesu unamdlalo noma ngihamba endleleni enzima kanti uJesu unamdlalo noma ngihamba endleleni enzima kanti uJesu God was preparing me. Without any preparation, God cannot use you. You must undergo the training of God. Mom, nasuka lapho ngayafunda standard 6. Asalam, teach my impilo yami. Ngasikhathi ngisho namahashi, khona isikhathi angibhema khona ibenzini. Ngibhema naso kupetrol esithuthini, ngibhema upetrol ngoba ngizama ukuthi ngikhuphe lento engiphethe kabuhlungu. Ngivule angisebenza kubayibela kuthiwa ama-ducktail, ngivule isivalo sikapetrol kwesithuthuthu emotorbike, ngibheme ngishaye. Kodwa thando lakhe kufanele ngife, kodwa wangigcina. Wangigcinelani Thixo? Ngangigcina lesisikulwane sekhondom. Isikulwane sekhondom. Ndakufuna standard 6. I don't know why Holy Spirit is leading me to this testimony. Love
Now we'll see yourself in tonight. Turn in the famous streets. I thank you, Jesus. I will ever thank you. I will ever praise you. Kodwa ufumana umusimisho yakho. Ngokuthi uthathe inja njengonami. Benginja kodwa ngisakhalisha. Ngikwazi ukuthi ngihawukele. Fumana inceba. Fumana inceba. Namhlanje Thixo la eBhayi. Bakhona bangayifumana le nceba engayifumana nami. Bakhona Nkosi. Bangayifumana le nceba. If we can steal one soul from hell, just one soul.
kangaka wase wanikela ngendodana yakhe esele yodwa ukuba ilona lokholwa yiyo akabhubhi wanikela ngonyana ukuba ilona lokholwa ngonyana angabhubhi kodwa benobomo phakathi. John 3 verse 16. I've got a sermon, I've prepared it. It is not, it's our to read. I'm joining my policy and I wanted a job that will give me an immediate income. Kuna muntu lana moyo lethi ufuna ukuyibulala ufuna commit suicide. Ufuna ukuyibulala ngenxa yama problems eni. Ngicela umuntu ezela ngaphambili. Ukhona lapha phakathi kodwa ufuna ukuyibulala, ufuna commit suicide. Ngicela ezela ngaphambili lo muntu. I want to pray ungasibulali ungasilimazi. Sikhona. Ngiyacela unengxaki ekhaya lo muntu impela ezela ngaphambili ufuna ukuyibulala. Shesh. Ungasibulali. What's up? John 3 verse 16 ngoba uNkulunkulu walithandiswa kangaka waze wanikela ngomnyama wakhe
wathandeka ngehlabathi. Ngicela uthandaza nawe. Kunabantu ngapha. There is a person here on the AIDS on my right hand. Yeah. Ucabanga ukuyibulala futhi lo muntu. Ufuna ukuthi uqinba asele amaphilisi amaningi asibulala. Namhlanje ilanga lokuthi banyanga i-AIDS. But long as I know you're snapper. The boyfriend yako ngeke kwenze lento. Girlfriend yako ngeke kwenze lento. Business yako ngeke ithathe ifake ezulwini. Can you try? No yes, owangincede kwese kwabala. Try uyesu kasithole. Kalpam sande sakho mawudinga uyesu, wherever you may be. Sashumayo uzoyichithaphi ngunaphakade yakho kawumsiza ngani umuntu ususa ihlabathi lonke kodwa ekugqibeleni alahlekelwe ubomi bakhe mawungenawo uyesu namhlanje phambi sandla sakho abanye baseqawini kodwa they are empty phambi sandla sakho omunye umshado wakho uyaqhawuka ngoku. Mama, can I pray with you tonight? Can I pray with you tonight? Pamsanda sako. Pamsa kula wherever you be. Oh, Sani. Come out of that chair. Rosan.